ngiyayikhetha inkosi enhle yasebushini bamaNazaretha. Ngibingelela ukukhosi okukhulu basezulwini onyazi lwezulu. Ngibingelele abasendlunkulu, bingelele abefundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, abashambululi, ihameni yonke ingcwele yasezulwini. Amen. Bangcwele basezulwini ngiyathuthumela nginovalo nokho, kodwa nje ngizonxusa kuNkulunkulu othe mangenze umsebenzi anginike wona, bengicela ukuthi ngingawuphazamisi umsebenzi wonyazi. Amen. Ngizocela nje uNkulunkulu asenze sibe nothando. Uthando lugqiba zonke izifo, uthando lwenza impilo ihlala ikhona. Uthando lwenza abantu bakwazi ukubekezelelana nokutholelana. Ngizodlula ke ngomeni la engizothatha nami isibindi ngayo 199. Abantwana bakaNkulunkulu
bangcwele basezulwini ngiyabonga. Ngizodlula la engizokubonga nje uNkulunkulu ngoba nami ngingomunye obekhona la kulomzumhle waselinda ntonga. uNkulunkulu sibizile wasimema sakwazi ukuba khona einkingeni eziningi ebezingase zenzeke ngingakwazi ukuba khona. Ngakho ke ngizohamba nokuba khona kwami, hambe nokuba khona komndeni ugcine uza kuleli khaya labangcwele lasezulwini ukuthi kwameka kanjani. Bangcwele basezulwini kwaba nokuthi ubaba nomama basenkingeni enkulu yokuhanjelwa abantwana. Isikhathi eside behamba abantwana baba baningi, abantwana babo behamba bengakwazi ukuthi bame. Okwazi kwaba baba isikhombisa bedlula ukuthi nayisiqala nokudabudabuza bisiyadlula, nayisiqala nokudabudabuza bisiyadlula. Kodwa bayezwa lonsinsi lunye ngesikhathi senyama yesibili isezweni lakwabiyela ezulwini. Base behamba beyakhona ngokulayelwa ukuthi ake beye mhlawumbe uShembe ngalenzi icebo lamacebo ngoba yena ukwazi ukwenza okungenzeki akwazi ukwenza kwenzeke. Nempela bantwana basezulwini kwayenzeka, wafika umama lapha ya waba ngomnye naye ushaya ulayini. Ume ushaya ulayini wabika naye ukuthi ushonelwa abantwana ikakhulukazi nabafana nje impela ke bona hayi kunyamalala masinyana. Uthi kubaba unkosikazi ngiyakudabukela ngoba lapha ezalweni sakho akasekho umfana. Umama wabhekale waguqa nje, eseguqe leso siguqa njani kodwa umlomo wasezulwini usukushila lokho. Uthe saguqile nje ngalolo hlobo uma elanda uthi wathi emfaneni wakho abayizibulo ngizokwazi ukumphendula ukwazi ukumthola umfana. Ngaqhamuka kanjalo bangcwele. Ngakho ke ngihlale njalo ngisaba bantwana bakaNkulunkulu. Izinto eziningi ngisho emndenini ziyayichilizelwe kimi, kube yimina okufanele ngiyicumbaze. Angazi kusho ukuthi ke kwenzeka ngomoya onjani ngoba unyazi lukhona bangcwele liyakwazi ukuphendula into engenzeki ikwazi ukwenzeka. Ngedlule lapho bangcwele ufike la ngiyakhulakhula, ngijahile ngiyakhulakhula nje. Usengithatha umama uhamba nami uye emasimini, kunesilwane sasilo simhlupha imbongolo. Nganoma esikhodliweni nithi akufanele beyisela, kufanele ikwazi ukuthi yabeletha umuntu omkhulu kakhulu uKristu. Yayikhohlwa imbongolo lokho. Wagcina umama ngoba ibambeki, ifika ngesikhathi esefika ngaso ukuthi ifika nini ebusuku, ifika imoshi isuke ihambe. Wahamba umama waqoqa zonke lezi hlephu zayo, wayiqoqa ngimbuka, wathandaza, wabeka uNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi Nkosi awungisize ngisibambe lesi silwane. Nempela bangcwele yenzeka lento engenzeki ongekwazi ukuyenza nje wena. Yenzeka ngoba babekholwa bona abantu ngalesa sikhashanyana esingaphambili
bebekholwa bengasafani nathi thina siyakholwa kodwa ukukholwa kwethu kuyayumbaza aqondile kahle njengabo ngoba ngingathandaza nje kodwa umthandazo wami ungakwazi ukuyenza leyo nto eyayikwazi ukwenzeka uNkulunkulu omkhulu ongenakusitheka wathi asihambe ekuseni siyobona ukuthi ayingenanga le mbongolo hayi fica imbongolo ixove yonke insimi ifika ithandaza esikhwebula noma ithandazane noma ushembo wayesethathe enkulu ingidwa ifaka lapha ngazi ukuthi wayifaka phi ke yakhiya imbongolo ayisakwazi ukuluma ayisakwazi ukwenza njalo saze sayithola ithothobele amen izinto ezenziwa uNkulunkulu lona esimlandela ubangcwele ngelinye ilanga bangcwele ngiyayikhathula nje ngelinye ilanga kunomuntu nje yabona mawumlimi kuba nabantu ababiye bagange ensimini yakho lo muntu njalo ufika lapha yana ensimini athathe ikhobezo 6 ayikhethe futhi lezi impela oyibonayo nawe usho ukuthi hayi ziyazihleleke kahle ngazenza nembewu afika idoncula hamba ishutheke ezaleni one day wathi umama hayi kusafuneka ke ukwenza umkhuleko lapha woza siyokwenza umkhuleko ungiphelezele ngihamba wafika wathandaza lo uNkulunkulu wakhe zenzeke mama zethandazile eseyikhethile izinhlanga wathandaza kuzo zenzeka ke imanga bangcwele uma zenzeka imanga wathi asambeke namhlanje sizomthola lo muntu la ngempela sasuka lapho saya emasimini fika lapha emasimini safike sahlala ngesikhathi nje kwaya kwathi asihlale kwaya waqhamuka nje umuntu othembekileyo hayi uqhamuke umuntu nje impela futhi ungowesilisa futhi nje ubaba nje ohloniphekile onezinto zonke onokuyicabanga sathula nje wayenza lemkhuba wakhe wayenza lo mkhuba wakhe wayenza utena iwenza lo mkhuba wakhe wayesiyaqubula uma hayi sasukhawula sekwanele hayi indoda ngabona kuphequkile okhuzana injojana ishona le kwaphuma kwabhiza angikwazi ukuthi kwaphuma kwabhiza kwayojikijeleka le okuyikeqa bangcwele shembe ukhona futhi kufanele simethembe sathunywa bangcwele sithunywa kuphi sithunywa kubaba uNtombela hayi lo kodwa uNtombela lo yabantu baNtombela uNkulunkulu uyabathanda angazi kanjani siyabuye lo baba uyathandaza uyasiza sibusisela amanzi abantu bakhululeke usekuba nengane lengane uthi ke lo baba hayi ngeke lengane ngikwazi ukuyithandazela izothandazelwa isilwane lengane hawu sikhona nje sizofunela ulamlala baba usithumile aziyolanda ulamlala lapha noba wabayekisa utshwala konke lento wathi abadle lento iyona ezobaphilisa baba ngempela baphilo baba baze baba abahlambululi esontweni bephila amen wahamba silindile ukuba sothola abantwana abazosihambisa kwamalokozana nangempela abangcwele saqhamuka lesi silwane akhulume ngaso lo baba siyafika kuqhamuka yona imbongolo imise injilwane zayo nentshengula zawo zamakhala iyeza lapha lengane ukuthi ke sekunjalo linda ke manje kwakunesihlahlana nje okulindwa kuso linda ke impela manje fika lezi silwane safika senze njenganini safika sayishikihla lengane akale ingane yakukuhlala kanti ingane sekumjambalazi yaphaphama lapha ingane yasinda ngesilwane sashiwe lo baba
wayesashembana lo baba mawuthi mawubheka kahle ngokubuye kwazi ukuthi ngempela abe nawo nje amakhonywana athizeni agcina umuntu ephilile ngakho ke bangcwele kuyafuneka siyiqaphele izinto ezifana nalezo basesizweni ngizongifundela incwadi Hebrew 10 verse 24 Hebrew 10 verse 24 Give Baba masinithule asiqondane ithi lencwadi akeqondanwe ukuze sivuselelane nakho ke ukuze sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo ake sithandeni phela ukwenza okulungileyo ukuze unyazi lusithanda luthi unyazi asibe munye ukuze simbone uJehova lona nguye singayeki ukuhlangana njengabanye ake singayeki njengoba sihlangene bangcwele bese siyashibana siyayeka njengoba sihlangene ngento ethi kangaka yasezulwini sizokwazi ukuthi singcweke ngonyazi ukuthi unyazi singalwenzelana oluhle ukuze luhlale lusijabulele amen kepha asiyalane ngakho ke ngiyanxusa nami ukuba ngiyaleke ukuze ngikwazi ukuphatheka ngoba umuntu ongayalekiyo akaphatheki qhubeka baba kakhulu lokusibona usuku lusondela angazi ukuthi abantu ababonini insuku ziyasondela baningi abantu ebesinabo la enkozweni kodwa basekho ngakho ke kufanele usuku nosuku uhlelele ukuthi yini enhle engiyenzayo ekhaya o emphakathini o esontweni ngenza ini qhubeka uma sona ngamabomu nayo ke inkiyankiya kukhona abantu laba bayizidlova avela umuntu one azi ukuthi ngizokwenziwa ubani ngoba nezinto zonke noma engathini kimi akasoze akwazi ukuthi ayinzuthu njengengane nje eganga ngathi zisuke zikunikeza into engaka ugcine lapha esikunike izinto engaka
awusazi ukuthi konje ngizomfihla lo muntu ngimenza abe utho olithizile dlala ngabantu njengalo ngakho ke zonke lezo zinto ziyalimaza abangcwele zilimaza inkolo qhubeka sesilazi iqiniso ya awusekho umnikelo ngezono ugcina uphelile umnikelo ngezono nakho nje ukujulile ugcina uphelile umnikelo ngezono umusuwona wazi hawo siyadabuka kunencwadi ke ethi linda inhliziyo phezu kokulinda konke ngokuba lapha kuyo ukhona umthombo ophi ngakho ke bangcwele ake senze kwenzeke ngibonga nje ngoba ngifike abefundisi bahlangene kumnandi lapha elinda Tonga siyabona impela size lapho esathi silwe sasikhona sesimbonile ushembe sathi hey ngizokwakha iclinic yalaba sebehlulekile eyibhedlela enyangeni kobanibani lapho abekade besizakala khona ngimbonile ushembe enza lukhulu sebekhulumile abayizinhlolo uthi hey kukhona umuntu lapha eNanda ohlonishwa ngaphezulu kwakho ndaba ezithe wathi hayi ngisafuna ukumbona ngiphelezeleni basuka kwahanjwa kwayiwa khona nase befika khona sekuqhamuka ingwegelele yomuntu okhubazekile ngaleyo ndlela ayikhubazeke ngayo ishosha uthi isilwane sasezulwini samkhuza nje kathathu wasukuma lo muntu wahamba ilapho athi hayi ngiyayivuma hayi akahambe lo muntu ngiyomakhela ngomenzele ilinda ntombi nalela ngene inkingeni ngezinye ikhathi bafundani phela lencwadi angibizanga nkonje angibizanga nansi yale ncwadi nansi yale ncwadi Timothy 6 verse 10 ake ngizwe lapho awangayithola Timothy nangu omkhulu u6 bese uba verse 10 awumusho ngumso ngokuba ukuthanda imali ukhona ungayithanda imali nje kwasikhona bangcela ngoba khona wadayisa nangabantu amdayisa umuntu ukuthi bazalana naye kanjani amdayisela abanye abantu ngoba sekukhona imali kuyimpande yakho konke okubi nayo ke inkinga imali iyimpande yakho konke okubi abanye ngokufisa bahlubukile ekholweni hawu anabantu sebehlubukile lokudayiswa kangaka nje kulindwe imali njengoba nje uyilolu suku nje khona nje abangamile kahle baseyigweletini njani angikhodwa lapho qhubeka bazigwaza ngezinsizi eziningi uyabona na usuyikhonzile into ugcina usuzigwaza ngezinsizi eziningi kuthi ngezinye imini bangcwele indoda ifika no Bob 20 cent izocela imfuyo cela enkosini ilanga leso sikhathi cela lemfuyo uma ithola lemfuyo usebuza baba uthi yasho naphi le ndoda eza no 20 cent izocela imfuyo thoba baba ukade inkomo zakhe nezimvu zakhe nembuzi zakhe awubona kasezi nje ukuthi azobonga phela eze nje uthi awunkosi ungikhululile ngenza kwenzeke dayise ngayo lenkomo
ngikwazi ukusho ukuthi ngize kuwe ngizozendlala ngalokho kuzendlala kwakhe lotho umuntu usekade ene imfuyo isisithixo lemfuyo kuwe basophanike bancane imfuyo sayithanda sifisa impela nje ibe yenabe kube kuhle yabona nje sibe nokujabula ukuthi akukho engikusweleyo noma nje ingane sezihlubu ingane ayisafuna ukusenga kodwa naye sekhona ziyawafuna zifuna lencwadi esiyidlayo khalela ukuthi sake sawaza amasutha ayilobolo nje lawa ngathi angconywana akhuphuke kakhulu awangathi ayadleka kodwa abese khuphuka kakhulu ngapha isipheli kepha wena muntu kaThixo yeah balekela kepha wena muntu kaThixo yebo balekela lokhu uma umuntu kaThixo ubovama kuyibalekela ezinye zezinto uma ubaleka kodwa baleka ungajeqezi ngoba wajeqeza uzokuwa qhubeka ulande ukulunga uyabona ukulunga kulukhulu ukuthi masikwenze bangcwele ngoba yinto eyenza sibhulashane kumanje nje ngeke sikwazi ukubhulashana ngoba kasethembene njengoba singathembene nje angikwazi ukuthi uzothi usondela nalipho wena kimi ilipho usondela nalo wasondela kangaka kimi kade uyihambela nje lapha unganginakile osunginaka angithi angwethembile ube ngwethembile kanginankinga ngakho ke bangcwele kuyafuneka kusho ukuthi izinto eziningi sikwazi ukuthi siqikelele ngizothinta futhi incwadi yabaseKorinte yeshumi nantathu lapho kukhuluma khona ngothando abaseKorinte wonke amaNazaretha aema agabemu abemunyawo yebo noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi ngisho uma uwuchwepheshe ukwazi ukukhuluma ngezilimi zabantu ukwazi ukuthi ukhuluma nangezilimi zeingilosi koyaba ngingenalo uthando uma nje ungenalo uthando ngithusi elikhencezayo uzoba elithusi nje elikhencezayo nensimbi encencethayo nanensimbi encencethayo noma nginokuprofetha noma ngabe cha ngiungoti kwezinye zezinto ngikwazi ukubona ezinye izinto ngiqonda imfihlalo yonke nokwazi konke ngiqonda yonke into enokwenzeka ukuthi kusasa kuzokwenzeka ukuthi namhlanje kuzokwenzeka ukuthi ngalela la kuzokwenzeka ukuthi qhubeka ba noma nginokukholwa konke njengoba nje bangcwele sikholo kungaba khona konke ukukholo kunjani kodwa
ngokuba ngisuse izintaba nentaba lezi ngake ngithi nje kuyimuva ya ngingenalo uthando uyayibona lento incane nje uma nje ingekho lento ungazenza zonke imanga ozenzayo ngaze ya angiyinto yalutho hlala phansi hlala phansi hlala phansi kanti angiyinto yalutho futhi ngikholwa ngiyiyo yonke into enokuthi ibe khona kimi kanti futhi angiyinto yalutho anobhasobha emakhona hayi kunzima ngelinye ilanga kufika umuntu bangcwele ufika enyangeni yezulu ufika uyisigubhu ngesinga umuntu uyisigubhu esingaka asapha kunabhluke sefaka nje ithelelini into nje engaqondakala ukuthi isibhincwa ngaphi ngoba akukho lapho ebonakala khona ibhinqa ibhekiswele noma ibhinqa ibhekiswele hey wafika bangcwele hey inyanga yezulu hey yavele usisa amafutha yathi nimhlikise ngalento njalo kwaze kwahlobosheka bangcwele ukuthi nasi indawo ehlezi ihlikishwa noma ehlezi eyayigcathi niyasagcawa amakholo cha amakholo achawe acaba ngithi amakholo amen nawacaba amakholo msana ukwenza ngathi khona enikwenzayo okukhephe ecelekezi uvuma kweni ngoba nongathekisa hayi cha nivume nje kahle emakholo nina niyakholwa nikholwa nje uNkulunkulu ophilayo onezinto zonke zasezulwini enazi konke ngokwezulu sekushoda kuwe nje ukuthi uyilungisa ukuthi ungayilungisa kanjani hayi lokhu kushikishwa la yaphuma inguduza yesilwane yaphuma inguduza yesilwane kwathiwa naku kwakuyiphuma kuyoshona emahlathini ubani njalo bangcwele owa enze lento wayifaka kule uthi hawu wena umfishane uzodlala abantu ngizokunika umsizi wakho ufake ingane upoison akasakwazi ukwelapha lento manje nayikhula lolu hlanga lwakhe bazobhanike bamangcwele nibakhuze nabantu abasafuna ukugqejulwa bafakwe insize sabe nje lokho uyikholo noma ungesile ikholo ukwesabe nje lokho abantu sebakholwa bonke manje akasekho umuntu ongelikholo kuweya la ekhona kuphela okwenza ukusho ukuthi azenze ngazuthi akasile ikholo yaphuma lento wasinda umuntu munye negama bangcwele amen akukuningi inyawo uthi ngoba ngcwele umlahlekelwe izinkomo nje ngibeyilethile abakhwenyana zahlala nje zadwayela inkomo kwakuhle zadwala zayibuyela inkomo kanti kumakilo kwamasela kodwa hayi lo sekahle kakhulu sezwakhohlwa selala bheke phezulu kwase kwayithatha nezinye zabantu ngagijima ubaba wayesegivisile ngagijima waya baba sebethatha inkomo zelobolo lengane yami bahambe nalo abantu ngoba azikho nje sengipheke ngabheka hawu ngavele ngalilahle ithemba ukuthi ithatha impela kukho kunye waneza abanye hambile uthi baba hayi uzoyithola uzoyithola kwadonsa waphela unyaka lokhu ngilindile inkosi wangithembisa ukuthi ngizoyithola ngabuyela kuye futhi egivisile baba inkomo lokhu zangilahlekela uthi hawu awukasithole namanje lezo nkomo
ngithi baba kaze ngiyithola uthi uzoyithola ke manje awona nje mayingafika ngoJune noma ngoJuly uzayithola zafika ngoJuly ufuna ukwenze njani ngathenga inkomo lapho kwaKruger nangithengela kwaKruger inkomo bayithatha laba bahlakaniphile ayijwayele vele bayibona hawu nase engajwayele kulezi bayihlubula ayisalahlekile ngaleso sikhathi mangicabanga khona isikwata lesi esithi basisebenza kancane oh inkomo yaya banjwa lethandi uthi baba mase ngibuyela ngiyobika lenkomo uthi baba nani niyahlupha ukuthenga inkomo kude hamba eplazini la wayithenga khona lenkomo usho unyazi bancwele amen angiyazi lento ukuthi sizoyenza njani bancele enkulu kangaka angazi bancele ukuthi singalwenza kanjani uthando lungene enhlizweni zethu sibe munye kodwa siyoba munye uma masenza izinto bancele sihlangana sihlale phansi sibeke etafuleni into ingaqhamuka izinto siqhuma njengekho iyenza ingxabano leyo nto nesekhona mama sekhona ke ngesikhathi bancele kuke kwathi kusisithempeli elithile lakithi lapha liphume phakamani leli tempeli ithabani igama lethempeli ngangingumshumayeli bancele mali bizobusisa leli tempeli hayi safika nabefundisa babekhona ngaleso sikhathi sawenza wonke umsebenzi wasunikwa ke mina ukuthi uzoqhubeka nawo ke sesiyobuya ekuseni sesizokwenza uvuka nathi hayi nangempela sibe sempahleni busiswe zibulawe mayibulawa nje bese likhuphula ngiyakholwa ukuthi abantu bayazi ukuthi makuthiwa liyakhushula kusuke kukhuphuka ini lase liyakhuphuka lathi shwangu shunase lisho kwaminca wonke umuntu wangena ovalweni hawu kwenzekani manje hayi lase liyakhathula yashesha sathi sabhekela qhamuke elinye eningizimu sathi sabhekela qhamuke elinye qhamuka enyakatho sabhekela kwempumalanga leli vele beqhamuka kuphi etshonalanga hayi kwahlangana phezulu cabanga ukuthi lifanele ukwenzeka sasinda ngembobo yesivalo ngiyakutshela umbani ungena obomvu uzodlala la udlala ithelelini yabona udlale kanje umbani usuku umbani uhambe ongena emzini womuntu cabanga ukuthi yini ofu ungena emzini womuntu efanele ukwenzeka bancwele asisho ukuthi uye ngaku masingasho njalo ngoba ekugcineni kwathiwa angiyazi lento ngizayithini ekugcineni bancwele kwathiwa hey ungayi ngobuse eNazaretheni abathakathi bangempela lapha bancwele hey bancwele hayi ngiyamsaba ushembe hayi ngiyamsaba nase lenze yonke lemkhutshanelo lingena emzini abantu lenza lemkhuba yalo kwakusala abantu nakho samiselwa thina bangcwele kwathiwa lo yimi angeke safa njengoba kade befa lapho nakalokhu ngisalokhu ngilichongobezela lelo hambe bonke odadewethu hambe bonke abafowethu kodwa nakho ngoba ngamiswa funda incwadi
isikhathi sanginika mbijana fundani incwadi imbhalo bhalo 6 ngizothi kunitshela ngayo ukhona umyozo wofakazi wami mhlambe ngelinye ilanga kulokho engizokusho bhalo 6 Onkamanazareta ogema agabe monye ave monye uJehova washo kuMose ukuthi funda baba uJehova washo kuMose ukuthi khuluma kubaIsrayeli uthi kubo ya uma wesilisa noma wesifazane ya ezahlukanisa yebo afunge isifungo somNazaretha yebo uzimisele uJehova uma wenza isifungo uyiliNazaretha uyafunga uma ungafunganga kusele kuwe qhubeka akazahlukanise newayini ubona udla iwayini nje akusiyo inhloso yakho awuzange ukufungela ukuba iNazaretha qhubeka notshwala obubukhali nanotshwala obubukhali ngamzomnye bangcwele ekibisela ekhala ngeingane ukuthi ingane lapha yana sekonakele ezamantombazane abomakhoshana hawu wavele babe inhlabathi ayingeze ukuthi hayi kuyesinda asikiyekeni maNazaretha izinto ezifana nalezo ziyasishawota sisebandleni elikhulu ngalendlela esimangaliso jikelele South Africa ingaka nje alisekho ibandla elingangaleli ungahamba uqedeke umhlaba kodwa alisekho ibandla elingangaleli ngakho kafunakala silidumaze ngokwezinto ezingenziwa kulo qhubeka angaphuzi kumuncu bewayini nobumuncu botshwala ngakho angaphuzi amanzi ezinhlamvu zevini ngakho angazidli izinhlamvu zevini ngakho ezimanzi ngakho nezomileyo ngakho zonke izinsuku zokuhlomisa kwakhe yebo akayikudla lutho olwenziwe ngevini kunjalo noma izinhlamvu yebo noma amakhasi yebo izinsuku zonke zesifungo yebo sozohlukanisa uzinjalo njalo zehlukanisile wenza isifungo okay qhubeka angaphuculi ikhanda lakhe ngilapho ke bancane mawume njancane sike saba nokuthi sihlushwa la ekoleni hayi futhi sihlushwa impela kuthathwa incwadi zeBhayibheli khona kobaba uNtuli ababe lazi kangconywana iBhayibheli ngaleso sikhathi balifunda iBhayibheli babatshele izincwadi ezifana nalena ukuthi ungaliphuculi ikhanda lakho ngesizathu sokuthi lento oyenzile uyifungela hayi ke nangempela sadlula kulezo ikole saya ke ngaya kwezinye kwafika kwathi hey
indaba wena ungagundwane nodlana ezumthuqusana nje noma nodlana ebomvana indaba engathi ishisiwe nani niyayibona indodlana zethu ayidwa yabona ziluphushwana na uyibheka nje uzoyibona iziluphushwana zino akukho nokuthi ziyanonga indaba enodlana ebomvana nje wena ziluphushwa awukundi wangundi hawu kuyagundwa la umthetho wahulumeni uthi la nonke kufuneka nigunde athi ngiyakholokoloza uthi mina ngafungiswa ngale nto ngeke ngikwenze lokho kushoyo wathi hey uzokwenza-ke la kusothukela uzoyenza le nto hawu sengizoyenza le nto zayibizwa ingane zamanazaretha wozani manaza wozani manaza wozani manaza hawu zayingene iy'kela shawe iphambano nje ubona imbongolo shawe iphambano kodwa nayo imbongolo ibuye ikhohle ibe yisela kodwa kungafanele ukuthi benze ubusela shawe iphambano ingane kwafikwa kulo yimi inhlanzi esiqala ukushelwa amanzi yashelwa amanzi enhlanzi wathi yasifaka isikelo uyabona uma usika indwangu isikelo esithi phici ngathi sibuthundu phici uthi lona yindaba nina uzalo wazala kanjani nabathakathi ngithi yabethuka abazali bami ngikutshelile ukuthi ngayifungela le nto hayi ukuthi ungangihajeka nje kalula kanje wathi ngikhulumi ne-student umbhedela la wena buyisani la umbese hayi-ke zabanjwa manje zabanjwa zankampulwa zabanjwa zankampulwa wasiyayingenela tsiki awusebenzi umbese thatha washiwa le ingane zalwa bathakathi yeyi manazaretha ukholwa kwethu akulobu ubunazaretha uqale usithenge isibili mawuthanda ukuthi uyilandele lento siyafunakala sona isibindi usithenge angazi noma uthenge sehashi angazi noma uthenge sembongolo angazi noma uthenge senkomo wena uzobona ukusho ukuthi isibindi esibindi okhulunywa ngaso ngakho-ke bancele isikhathi simi kanje baba unezinto ey'ningi nami angifuni ukudla isikhathi sezinto ezikababa kuthi nayithe ake ngithi mina bese ngenza ukuthi sengifuna ukwenza okungaseyikho kushilo baba sengiphambene niyakwazi ukuphambana kungaki ukuphambana konje ukuphambana kuningi kukhona umuntu aphambane kuthiwa cha uqondile kodwa bese ephambene ingakho nje abantu begcina abanye beshubu ngoba ngisho sephambene umuntu akayiboni usephambene ukuthi kufuneka ngenza ukushula unyazi ngaso sonke isikhathi njengoba nje simiswa kanje abantu bangakusokoleli lokho
ngoba kunoshintsho olukhona ukuthi ushunyaza kwenziwe kanje kufuneka kwenziwe njengoba lushunyaza ungathi izinto ezishintshwayo uzophikisana nazo uthi hey mina kade ngakholwa ngeke mina ngikwazi ukwenza kanjalo kusele phambene lungisa lento ofanele ukuthi mawuyilungise ngakho ke namba ngcele niyokunixolela ningixolele la ngikhulume ngabhibhidla kabi ngiyingane nani niyaza ngijwayele nokukhuluma la kodwa nje uNkulunkulu kulolu suku lweminyaka engaka kodwa uthe kulolu suku angize ngizobamba iqhaza kwinto yakhe amen Osusizile uthweki isihlabelelo sokuvala kuzoba u212 kuyoba umshumayelo wakhona la ekhaya bangcwele Nkosi usuphama kwabangcwele
Asibonga. Ishilo simala damshophe. Sephele kongona semanguzi. Unyazela umbani yaxhopha. Lungene loqedule sozini. Atekeka amaswati. Athi ingcwele nyatilwe tu. Shazimbabwe kwabulala izongena indlodlomo sam. Mputula thina sebheke Mozambique kwasoshangane. Kwavuleka iborder gate. Wathokoza uSamora Masheleko lamathonga. Yasula ngehubi inkanyamba kankalo zindebe. Ayingenza basemhlabeni. Ayisibheke Maputo. Amashangana halalisa. Ayibona indlovu. Agcobe yagxamala semathabetuleni. Kwayezo zama amagqumena sohlange. Wathilika umthangala emtshebheni kwamakhelwane. Zobathela ngothula zonya zibheke kwabheka beza yawo. Ayingazi yobuyela ngemgodi. Bukana zandi zelecilongweni. Qishelwe iciphizo ubuka kwabiyela nakwamkhabela. Waviva utsotsi kwaviva usomatekisini. Ayifana yindladliwa kwenye indlu. Ndaba zenzeka ICC. International Convention Center. Bathathu yazini. Professor. Bayavuma bonke abantu. Bayavuma mshikho sakanga losana. Sabona umntwana wasisulu. Owakhamba seqhuba umqeke toilet. Wayesequbuza amazulwini. Lona maphosa. Sabona sethelele gibisina. Uyazokela abantu wakhona ekamhlophe stadium. Awunadela abantu wabantu baseNewcastle. Nina hebona inkathabuli. Bathapha position yokufuna negama la champion. Kwasuka intuza phela phezulu. Sinkanyamba. Sayiphelele ngekanisa thetha amaqala. Lasho bemilizwe lenqothuni. Oyazi iphelele kwahlaza azilehlamiso yini. Kwazi wakhelela mshigubazi. Wakhutha ngamadolo ufundisa umculo. Wathi ingwele nyaphezulu. Qulusa noma mqulusi. Kwakuna abasithatha basomuzini. Emathafeni asamanhlobo. Wathi sathanda nani. Wakhijuma zofitana ukonyambosana. Wayakuzela abaqulusa kutheni nomela zeta. Daba zopholo zingumasithela. Ngokusithi ikhaya lethu. Wena basofina mathonga. Yasukuma ngenyawo iquality esimenyiwe. Kwakuyela zamasolo ndomahliki. Bathi inkosi soyilinde emlindweni. Ngasethelwe inkosi kwalengoma. Wayazi into ngokufaka kuthezela intantonga. Wathezeka umsebenzi wakami pulpit. Wakamisizwa kami pulpit. CNN wemaphekula. Unyazi inkoqile South Africa. Wasula ntesenvele ngetata. Otherwise. Senye inkosi vele omile. Yukululo usole bheke Damaseku. Wayilengane yasele njengani. Abanye bagcina ngoke Great Town. Nasepine Unyazi buya Cape Town. Kwasuka isikhuthila zanesikabheni. Unyazi iphelela Robert Island. Lasukuma ngenyawo. Sajapha isikhuthila zalama. Wathintwa yinkwa abantu. Ngoba noJesu Kristu. Wazi into efana ihamba nabafundi bakhe. Umkhuluko semadoda abantilongweni. Nathi unyazi uhlala ekhalani. Yaphuma nje leqone ekhalani kwasabato. Yasitela isikhondo zamela sehadini. Kwathi zama helicopter ekhena. Wathethi zathi wathi zabalulane. Ushaba ushayile shela bomthetho. Engalivela unyazi sikolosoni. Uzabe thena phezulu. Eyasemata abantu nasethebezitela. Wathi asethebezile bayiphula suka amaqubu. Yayibhubhela ukhomazini. Ayisekuzethe ukusuka. Yayibhulana zindlela. Ayikho phindela. Nakita. Phindela. Nakita. Phindela. Ikoba semoyiselayo. Abanonke bathathi lokana sisokanye baqhiliza wasebisini ozivula ngaselelezini esasidingushabeza esikolo ngesani ngoba inkosi uThimo yahola inkosi uNyazi kwabashembe ufuna ndizela inkosi uNyazi kwabashembe yakho inkosi uNyazi kwabashembe thwala imthelelesi elashila basethamezitha abangengakanani njengene sandabanela Ashilama sekinyasi yabangakanani nashothela zobhemisa banganela Ashilama sepromela bangakanani nasentendene sandla banganela mafamela waphamela ngonyama yahlala ithe sihlesi wayiphamela yahlala yathi sihlesi wayiphamela yahlala wayikhipha zomnyathi suka amagwaza omsibi shashela umnqaweni wafika masangweni
Nikukhona amagugu ebandla mhlawumbe umuntu eqaleni umnandi bemuka nomhlubulo ayingamashala kwangengubembe dami eyasela amabhondo susana nezathenda amabulu obungakhala kwimpilo ngento inkosi ivuna ikudla uyalo bethophela ayisibe amabhondo zomnyatheliso ocelisela ivuma shitsho futhi kungabethi impahla bathi hona abantu baphela phezulu ujakwethu usizabo ishaka washo umphothi wethu ngomshopela weshela sethi ngophesha kwakhela inhliziyo yomnene lengafani nomuntu wayesebafanele zabazini kubefuna ukukhiziwe umuntu wayefanele umlumathi thimanga uqokela bakwenya usulu khoneni umjabhiso Bekile, ayine khalo kapika somla vreka. Ike siphathele bokhawakinayo. Sibizade luqhuma. Sakhethe ukuyithulela. Saze samukubala inkosi umsindo. Ayiphumela isikhobuka sikabengcele. Uthwele usine ngehla ukuzebuhlelini. Umqhuzula amafumo amabili simenxe. Asithozele ngalo phapsendiam. Umlando uthina besamthethwa. Uvunana lehlelo ubulawulo. Ngulelo ayishaykhula ingcelaza. Eyashaba abasendiam. Bakhangaza bathitha. Bathitha bakhangaza. Ayinobe beshene ngoshokosho. Ayicela thana ukugqobhoza sibeni. Ntulo nomabaka khuluma umhlophe. Abengakazi babona umhlophe kelimika. Umsindo wasibaba amafutela. Ingakathitho siphendula ihlanze. Lokho yinto ngosamaula. Okukhosi inqanzi vele njengokhalipa. Awukhetha sizaphula. Okuphole nozola umculo utshuteni. University of Durban University. Asamana amaphuphenqofe. Kodwa muva kude phambili. Inqoba sengane walisicathoza. Sonke izizwe zakulbo